Good day sanibonani. Ninjani bafethu niyaphila? Let's hope niyaphila. Nibingelela umfoka Mkhonza. Thank you so much guys for being here, supporting my channel. Thank you so much. I appreciate it. Uma ungaka subscribe, ngiyacela ukuthi usubscribe. Uma ungaka follow TikTok, ngiyacela ukuthi ufollow. Sikhule together la. Thank you so much. I appreciate it. Bafowethu, kunendaba engiyitholayo la ezithi Baba Jabulani Khumalo engathi uyaliqhuba udaba lokufuna ukuphatha noma ukuhola iqembu leMK Party. Ngizwe ngathi uliyesa eSupreme Court of Appeal njengamanje. Siye sambona ke ehluleka kwezinye izinkantolo zimchitha left, right and center. Nangu ke manje useluthathe lo daba walisa enkantolo yezokudluliselwa kwamacala iSupreme Court of Appeal. Usaphusha yona indaba yokuthi nguyena ongumnikazi wangempela weqembu leMK Party. Usaphusha lona udaba lokuthi ngesikhathi leqembu liregisterwa ku-IEC kufakwa nobuso buka baba uPresident Zuma, kwenziwa ifraud noma kwenziwa inkohlakalo, kwafojwa isignature yakhe, kwasetshenziswa ne-email yakhe ngendlela engekho semthethweni. Iyona into ayishoyo le. So uyalwa ukuthi ulwela okungokwakhe iMK Party. Ngithi angene ke kulolu daba ngoba ngicabanga ukuthi udaba olubaluleke kakhulu lolu. Ngoba ekugcineni kwako konke vele uma kuwukuthi uyaqhubeka uya eSupreme Court of Appeal, mhlambe ifike iCourt of Appeal isilalele isicelo sakhe noma imnike imvume yokuthi enze izethulo, lokho kuyobe kusho ukuthi iMK Party sekufanele ibuyele ecourt ngalolu daba. Yingakho ngenza le video. Otherwise into eziningi ayishoyo uKhumalo neMK Party ukuzama ukugxeka nokudicilela phansi igama leMK Party noPresident Zuma, anginandaba nazo. Angina stress futhi angifisi nokukhuluma ngazo. Lolo ngikhuluma ngalo ngoba udaba olubaluleke kakhulu oluthinta inkantolo. So ke thola lezo ukuthi ke udaba lisa eCourt of Appeal. Kunemibuzo nje embalwa engizibuza yona ke nokho la ukuthi njoba lo daba eselise eCourt of Appeal noma enkantolo ezokudlulisela kwamacala, inhloso yakhe enkulu mhlambe nento athemba ukuyi-achieve la yini ahopa ukuyi-achieve ngendlela wena obuka ngayo. Ngoba mawuyibheka kahle indaba yeMK Party njengamanje, ubuka sonke isimo seMK Party njengamanje, indlela ekhula ngayo and all that, nendlela abantu abeza ngayo, izinga abajoyina ngalo iMK Party. Ku-obvious futhi kucacile ukuthi abantu bajoyina iMK Party ngenxa kaPresident Zuma. Akekho omunye umuntu. Bakholelwa kuPresident Zuma, bakholelwa kwipolitiki kaPresident Zuma. So umbuzo uthi uJabulani Khumalo mangabe efuna ukuhola iMK Party, ngokubuka kwakho ingabe ngempela ufuna ukuba umholi weMK Party noma inhloso yakhe sewukuthi nje aloke hudula igama lomkhonto wesizwe Party elwenza ukuthi lube lokulunakiwe nje, no create ama doubt kubantu ukuthi
i-MK Party inalo ikusasa, ngoba mina ngendlela engibuka ngayo engathi inhloso yakhe ila ekutheni ufuna ukwenza abantu base-South Africa babe nombono ukuthi mangabe ulandela i-MK Party ulandela iqembu elingena future, okungenzeka ukuthi lidirejistwe noma nini. Akusiyena yedwa-ke nokho, ne-ANC uMbalula nje ngiyakhumbula ukuthi ukhulumile laphayana mangingaphosisi lapha ngesikhathi bebize leya meeting nama-war veterans umkhonto wesizwe, ngesikhathi ubaba uMbhede ekhuluma yonke lento ayikhuluma, engathi noMbalula wakhuluma lapha mangingenaphutha, ugcizelele ukuthi bayi-ANC nabo basezoqhubeka bayise MK Party enkantolo, bathi bafuna okuyifa labo njenge-ANC. Manje awuyibuki lento wena ukuthi iyahambisana la. Don't you think ukuthi in one way or the other kungenzeka la ukuthi ubaba uJabulani Khumalo usebenzisana ne-ANC, ubambisene ne-ANC behind the scene ukuze kuqhutshekwe kuliwa noZuma. I-ANC uma ithi izoqhubeka iyolwela ilogo nama-colours ayo athathwa yi-MK Party, ngapha uJabulani Khumalo athi uzofuna ukulwela ukukhipha ubuso bukababa uJacob Zuma ezi-leader ye-MK Party ku-IEC, aphinde alwele ukuba umholi wayo. Awucabangi ukuthi uJabulani Khumalo ne-ANC bayasebenzisana? Ngoba mina mangiyibuka lento ngibona kuyinto eyodwa nje. And manje mawubheka even nama-comments kababa uThabo Mbeki awasho recently lapha akhulume khona ngobaba uJacob Zuma nomlando wakhe nje kwipolitiki yaseMzansi, lapha ambize khona ngokuthi uyi-spy, nokuthi ngesikhathi eboshwa ubaba uJacob Zuma kuba nale phithiphithi zangoJulayi 2021, uthi uMbeki konke lokho hhayi ukuthi kwenzeka ngephutha, kwakuyinto ehleliwe. uZuma wayezama ukuzwa amanzi ngobhoko ukuthi kulento yakhe afuna ukuyakha ebizwa nge-MK Party bangakanani abantu abangamsupport. So uthi kuMbeki ley'dubedube zangoJulayi 2021 zabonisa uZuma ukuthi hhayi iningi labantu engazuthi liyamuzwa, yingakho kagcina ifoma i-MK Party. So mina ngendlela engiyibuka ngayo la, engathi impela kukhona ama-discussions noma izinto ey'xoxwayo ngasese, futhi kulezo zinto ey'discusswayo ney'xoxwayo ngasese involved uJabulani Khumalo, ku-involved i-ANC nabantu abafana nobaba uThabo Mbeki. Kukhona iplot ababhizi ngayo abayenzayo ukuze badestabilize i-MK Party ngendlela mina engibuka ngayo. And umuntu abakholelwa kakhulu ukuthi angakwenza kwenzeke lokho, noma bangamyuza ukuthi akwenze kwenzeke lokho, ubaba uJabulani Khumalo. Ubekwe e-center njengomuntu okuwukuthi uyena owarejista iqembu lomkhonto wesizwe Party kwi-IEC, therefore uyena cishe owazi yonke imigudu ngale MK Party. So engathi impela bafuna ukusebenza ngaye, mina ngendlela engibuka ngayo. Angazi wena uyibuka kanjani. Kukhona ama-meeting ngendlela mina engibuka ngayo abakhona between i-ANC nobaba uJabulani Khumalo ngasese. Angifuni ukubala ezinye izinto ey'ningi, yindlela nami engi-analyze ngayo izinto. Njengoba ngichazile, ngithe uMbalula recently uye wathi bazolwela ifa labo elahamba noZuma. Nangu uMbeki ufike waqhamuka wakhuluma nge-MK Party, wakhuluma ngoZuma. Nangu manje uJabulani Khumalo ukhuluma nge-MK Party ukuthi uyaliqhuba lo daba luya kuphi, eBloemfontein e-Court of Appeal. Ucabanga ukuthi konke lokhu wena kwenzeka by mistake, noma yiloyo uzenzela
yedwa as an individual kulezi zinto abayikhulumayo. No, it doesn't sound like that kimi. Kubonakala engazuthi khona some sort of a conspiracy or a plot ekhona la ukuthi kudilwe ne-MK Party. Nalezi zinto esizibona zenzeka lapha eKZN kuhulumeni wase-KZN ukuthi kwenzeke ngale ndlela, hayi ukuthi kwenzeka just ngoba kwenzeka nje. Uyabona ukuthi iplaniwe lento, but asinabufakazi njengamanje. Siyayicabangela nje ngokubuka isimo ukuthi hayi into lena eyisayini ukuthi kuningi okwenzeka behind closed doors between i-ANC nobaba uJabulani Khumalo nabanye. Kodwa-ke engingakusho ukuthi uMsholozi ngicabanga ukuthi u-aware ngakho konke lokho ngenxa yendlela anobuhlakani ngayo ne-intelligence yakhe esezingeni eliphezulu ngakhona. Ngicabanga ukuthi into ezosinika inkinga. So nje yingakho ngifuna ukuqinisekisa la onke amalungu e-MK Party ukuthi akukho engicabanga ukuthi lana kungasenza singabaze i-future ye-MK Party, singabaze mhlawumbe ubuholi be-MK Party kakhulukazi buka president ubaba uZuma ngenxa yezinto ezikhulunywa ngaye abantu abafana noMbalula, uMbeki nobaba uJabulani Khumalo. So konke lokhu nje kumane kusaqhubeka sona istruggle okokuthi uMsholozi abevele edila naso esengaphakathi ku-ANC. So nje kulento le kababa uJabulani Khumalo yokuthi uzoyisa i-MK Party enkantolo yezokudluliselwa kwamacala. Ngibuka ukuthi mina ngibuka ukuthi ake kwenzeke sibuke kuqala ukuthi inkantolo izokufuna yini kona ukusilalela lesicelo sakhe sokudlulisela le ndaba noma yokumlalela nje after ehlulekile kwamanye ama-courts. And futhi ke mina ngithi akwenzeke ngesizathu esisodwa ngoba i-MK Party enye into eyanceda i-MK Party ukuthi iwina ukhetho esidlule kulo ngo-2024 ama-court appearances e-MK Party no-President Zuma. Every time mangabe MK Party ivele enkantolo noma ubaba uZuma evele enkantolo, i-MK Party beyisebenzisa lelo thuba for campaign noma ukukhankasa. So uma ngabe ethi ubaba uJabulani Khumalo uyisa i-MK Party enkantolo yezokudluliswa kwamacala, amalungu e-MK Party kufanele abe ready for that, even if i-Court of Appeal le ivuma ukusilalela isicelo lokho, i-MK Party kuyoyisiza ukuthi iqhubeke i-campaign because siyayidinga imicimbi noma siyayidinga i-togetherness noma siyayidinga i-sort of an event la khona amalunga e-MK Party azohlangana khona ngobuningi ukuze si-addresswe upresident wethu futhi nezwe lonke libone ukuthi i-MK Party supportwa kangakanani kulelizwe. So nje into engifuna ukuyisho ukuthi le ndaba kababa Jabulani Khumalo ayingakhathazi kakhulu amalunga e-MK Party. Yebo, kungasikhathaza nje ukuthi sibhize enkantolo, mhlawumbe sidlelwa isikhathi sokuthi ngabe senza izinto ezithile kodwa sesizoqhubeka sibhize enkantolo, but at the same time ukuya enkantolo kuzosisiza, sizothola i-positivity kuko ngokuthi sosebenzisa lelo thuba for campaign. Yilokho nje engingakusho. So nje ubaba uJabulani Khumalo, in short mina ngizothi kule video, bring it on, akayilethe lempi kanjalo ne-ANC njengoba ithi sazoqhubeka ilwele ifa layo, ilwele ilogo ye-MK Party, ilwele ama-colors and all that. Ngithi bring it on. Baba uThabo Mbeki lezi zinto ayikhulumile ngoZuma azama ukwenza i-MK Party ibukwe ngelinyiso nobaba uZuma, ngithi bring it on. All of them ngithi kini bring it on, ready si-MK Party. Yilowo nje bafethu bengifuna ukusho la ukuthi ubaba uJabulani Khumalo engathi kule zinhlelo lezi kodwa asazi usebenzisana nabo bani. Sesiyayicabangela ke thina ngokubuka indlela izinto ezenziwa ngayo nama lento ekuthiwa ngama coincidences ukuthi ngesikhathi esifanayo i-ANC ikhulume kanje bese nayo ikhuluma kanje, okusho ukuthi ngenzeka bayasebenzisana labantu. Ngiyacela ke niqhubeke nisubscribe and share
niqhubeke nisekela le channel iye phambili. Siyabonga kakhulu. Ake niphawule ngizwe ukuthi nithini nina ngale ndaba kaBaba uJabulani Khumalo ukuthi i-MK Party usayidlulisele enkantolo. Niphile-ke bafowethu, ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe bakithi. Sekuseduze ku-5,000K subscribers lapha ku-YouTube. Ngicela senze kanjalo. Lapha ku-TikTok sekuseduze kakhulu ku-15,000 followers. Ngiyacela ukuthi senze kanjalo. Ngiyabonga bafowethu, niphile, siyabonga.